Khuluthi sesibuyile sanibona. Ninjani? Niyaphila? Sibonga maniphila mfowethu Mkhonzo nibingelelayo guys. Ngiphinde nginibonge, ngiphinde nginicele ukuthi nisubscribe futhi if you haven't subscribed. Ngibuka izinga lana okuvotwa ngale South Africa kule nyanga le ka-April. Ama-by elections ngendlela athi echithisaka ngakhona. Angikhumbuli kunama-by elections angaka. Sikhuluma nje namhlanje njengoba kulesithathu nje namuhla. Kuyi-2 April. Yi-2. Cishe yi-2 noma yi-3 namhla ngisakhumbula kahle. Kodwa ngathi yi-2 April. Ziyabuya ngiyathola la ukuthi kunama-by elections enzakalayo KZN, Eastern Cape, Gauteng, even in Limpopo. Ziyabuya ngempela. Ziyabuya. If ungazi ucabanga ukuthi sengama local government elections ngendlela athi echithisaka ngakhona. Ama-political party busy ngempela, abantu busy bayavota. Asazi yozala nkomona, ake silinde sizwe ukuthi liyothi lishonela namhlanje kuyobe kwenzakalani, ngoba into esemqoka ngendlela engibuka ngayo ilapha kwi-counting. Mase kubalwa ukuthi lapha mase kubalwa kahle biyokwenziwa ubulungisa. Siyacela abantu be-IEC bakithi nisenzele ubulungisa, siyacela kakhulu. Sicela ukuthi ninike abantu ba-South Africa ilungelo labo lokuthi bazikhethele ukuthi bafuna ukubuswa kanjani kumawadi okunama-by elections kuwo njengamanje. Siyacela kakhulu IEC, please IEC mase nibale ngendlela e-right. Nibale ngendlela e-right. Nikhiphe ama-results afanele. Yiloko esikucelayo kini IEC. Nake ngifisa ukukudlulisa kuma-member e-MK Party. Sengike ngezwa abanye abakhankasela i-MK Party bekhuluma izinto abaziyo nazo ukuthi abaziyo nabo ukuthi lezi zinto abayishoyo into engekho. Lento ngiqala ukuyinothisa even last year masivotela ama-elections a-national. Ngezwe abanye bethi ngoba ama-elections aye nge-29 May last year. Ngezwe abanye bethi yabona nje manivotela i-MK namhla nge-29 nge-30 siyaqala siyawulungisa lo mgwaqo nge-30. And into engayinothisa laphana sasithi mase sihamba sikhankasa umphakathi waloku usikhumbuza lokho kushiwo yilaba abadlule ngaphambili, abahamba phambili njengoba sasihamba sikhankasa. Bathi sizwile abanye bethu ukuthi mangabe sesibenu betshela thina bathe uma ngabe sesibavotele nge-29 bazosilungisela umgwaqo wethu njengoba niwubona nje ubheda kanje. Bathi bazolungisa nge-30 May. Lento lena ngayibuka ngathi hayi i-wrong ngempela. Phela ngale 30 May kuyobe kungahlanganiswa even ama-official results ukuthi kuyobe kuhambe kanjani ngayizolo. So masingaqamba masikhankasa ma-member MK Party, please. Masingaqamba masingakhuluma into engekho. Masingasebenzisi futhi i-strategy ebesiyisebenzisa mhlambe before kuma-political party besikuwo. La besihambe mhlambe sithembisa abantu izinto ezinkulu esaziyo nokuthi angezenzeka. Because enye into eyenza ukuthi abantu bangasawavoteli amaqembu esisuka kuwo. Enye into efana nale ukuthi siye kubantu sifuke sikhuluma into e-impossible ukuthi ingenziwa ngalesikhathi sithi izokwenziwa ngaso. Enye into futhi uthola ukuthi impossible ukuyenza nje. Masingakhohlisa abantu, masingenza abantu ongathi bayiphukuphuku masikhankasa. Masingenza abantu kube ngathi bayiphukuphuku engathi abanangqondo. Senze ngathi angeke basibone uma sibakhohlisa. Sikhulume iqiniso. Straight. Asikhulume nje iqiniso masikhankasa ukuthi i-MK Party nakho ezokwenza. Yayibona?
singathembisa abantu ukuthi sizonakhela lana ukuthi nazi kahle ukuthi amandla nawo okwenza lokho. Mina into engayisho ile ukuthi asibuke lokho okushiwo yi-leadership e-national. Lokushiwo umsholozi, lokushiwo ama-officials e-MK Party bathini uma bekhankasa. Ake sibuke bona ukuthi bathini, sibuke indlela umsholozi akhankasa ngayo ne-leadership yakhe. Sibuke izinto ayishoyo ukuthi zinayo ini sense, zi-reasonable yini. Ila sizobona khona ukuthi nathi mangabe sesiya lapha egroundini sizokhankasa kanjani. Singazenzele okwethu. Singabi like abantu aba-desperate bafowethu masikhankasa. Masingasebenzisi i-desperation size sikhohlisa abantu, size senza abantu bazibuze imibuzo eminingi ukuthi kahle kahle le MK yasisithembisa isiZulu siphila emhlabeni. Yini ngathi nayo ifuna ukulingisa la besisuka kubo. Asingabi njalo bafowethu. Asikhulumeni nje into eqondile eqiniso ukuthi nakho i-MK Party ethi izokwenza. Okuningi kwako ku-constitution yethu. Why mangabe sikhankasa singamani sisebenzise lokho kulapha ku-constitution okulwelwa i-MK ukuthi nakho ezokwenza nakho ezokwenza umphakathi wakithi lokho kuzokwenziwa i-MK uzothintika kanje nakanje. Kunokuthi sikhulume into esaziyo ukuthi ayikho, singabi desperate, sizolahlekisa abantu futhi sizolahlekelwa amavoti mangabe senza kanjani. Yabo, imagine nje laba abakhuluma manga kulama elections adlule, ama-national elections last year. Lezi zinto lezo ngike ngawubuka nje lo yamgwaqo esasikhankasa kuwo, akwazi ulungiswa usenjobo njalo. And kwaku-wrong ukuthi amalungu e-MK Party athembise ukuthi abantu mabevota ngeyi-29 May, ngeyi-30 May sozolungiswa lo mgwaqo, ngoba vele kwangeke kwenzeke lokho. Futhi sasingavoteli ukuthi umasipala wala sikhona sesiyangena kuwo, ngoba lo msebenzi wamasipala futhi sasingenawo amandla ukuthi ngale 30 May, even after i-30 May soba namandla okulungisa lo mgwaqo. Masingakhohlisa abantu, masingaqamba amanga masikhankasa, masingaqamba amanga. MK Party asenze ngendlela ehlukile. Let's make abantu babe ne-hope, babe nethemba ngendlela abasilalela ngayo masikhuluma nabo, ukuthi sikhuluma into e-real, sikhuluma i-reality, sikhuluma into ezokwenzeka ngempela nabo ayibonayo ukuthi izokwenzeka lento, hayi ukukhohlisa abantu. Yiloko nje ngithi ake ngikusho kule video ukuthi MK Party asikhankase ngeqiniso, singalingisa ama-political party adukisa abantu naqamba amanga. Mfoka Mkhonza lo, please share, subscribe and comment. Thank you.